We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiyabingelela kubo bonke abantu abalalele. Sisi ngibonga kakhulu ukuthola leli thuba. Ngicela ukungazisho ukuthi ngingubani. Indaba yami iqala kanje. Nginenkinga la engicela izaluleko kuyo. Ngiyindoda ehloniphekile emphakathini nasekhaya lami. Nginezingane nonkosikazi. Kodwa eGoli ngingumfazi wenye indoda. Ngikhulele endaweni yasemakhaya. Benginabosisi ababili nobhuti oyedwa kanye nomama nobaba. Cha, sikhule kahle impela ekhaya. Besidla izambane likapondo. Ekhaya bekunemfuyo eningi kakhulu, kulinywa kanti futhi kunesitolo. Abazali bebasenzela yonke into esiyidingayo. Mina ke ngingumagcina ekhaya. Kuthe nje ekuhambeni kwesikhathi kwandlula usisi omdala emhlabeni. Kwathi nje emva kweminyaka emibili kwandlula omunye futhi udadewethu emhlabeni. Into eyenzekayo ke labo sisi bami bandlula ngendlela engaqondakalanga kahle. Indlela abahamba ngayo ayiqondakalanga kahle. Kodwa ngoba ngangimncane, nganginganaki izinto eziningi. Kodwa into beyenzeka la ekhaya bewukuthi njalo uma ngabe khona ondlulayo emhlabeni, kuzoba nomehluko nje. Imfuyo la ekhaya izokwanda, nobaba ngapha avule ezinye izitolo. Konke lokho kwenzeka ngiyakhula futhi ngiyafunda. Kuthi nje emva kweminyaka ubhuti kwabangathi uqala ukugula, sekaphanjanelwa ikhanda. Bazama ke ukumhambisa kubo doctor kanye nabantu ababonayo ngesintu. Kodwa kwangabi namehluko. Sikhuluma nje ubhuti wami usagula ngekhanda. Angimazi nokuthi washonaphi, nokuthi ngabe usaphila na la kakhona khona. Ngoba abanye bake bathi bayambona le emadrobheni usagula ngekhanda. Sahamba ke isikhathi siphila leyo mpilo, kodwa emva kokuthi umfethu ahlaselwe yilokugula, izinto la ekhaya zangahambi kahle. Kwaqala ngathi izinto ziya ngokuya ziyashabalala. Futhi nje emva kweminyaka embalwa kwashona ubaba. Kwathi emva kwezinyanga ezimbalwa walandela uma. Uma phambi kokuthi ashone wangibiza, wangihlalisa phansi, wangitshela konke ngezinto bezenzeka ekhaya. Wathi uma ubaba bekathwele, wangichazela ukuthi abosisi bami baba ngumhlatshelo walesithwalo, and then ubhuti wami yena ngoba waphambana ngekhanda ukuthi wabona izinto ebekungamele azibone. So ngoba bebazama bamhambisa ebantwini, bebenzela abantu nje emphakathini ukuthi kubonakale ngathi bayazama ukufunela umfethu usizo. Kanti bona bebalazi kahle iqiniso ukuthi umfethu angeke aphinde abe right. Kwathi nje emva kwa2 days umama angitshele lokho, naye wandlula emhlabeni.
Kulowo nyaka ngangiqeda ukuqeda isikolo ngonyaka ondlule. So angeke ngigcile kakhulu ngesithwalo sabazali bami ngoba kuningi okwenzeka emva kokuthi bandlule emhlabeni. Kanti futhi nezinto zabo bahamba nazo. Njengenjwayelo ke abantu abathwele bahamba nazo izinto zabo. Ngakhula ke ngazama ukuhlanganisa impilo kwaze kwafika la ngiganelwa khona. Intokazi eyangigana yinhle kakhulu futhi besithandana. uNkulunkulu wasibusisa ngezingane ezintathu, okungumfana oyedwa namantombazane amabili. Ngokubona ke ukuthi impilo ayihlangani kahle, sahlala phansi nomkami sabonisana ukuthi okungcono angihambe ngiye eGoli ngiyozama amathuba omsebenzi. Nangempela ke ngakhuluma nomunye umfo owakhona ngasekhaya obekahlala khona eGoli. Ngicela ukuthi angicuphise kancane, ngifuna ukuyozama nami eGoli, angicuphise kancane la kahlala khona. Hayi nangempela umfo wavuma, wangabi nankinga futhi ngoba sasiphilelana vele nayo le ndoda. Hayi ke ngihambe ngafikela kuye ke vele umfo eGoli. Ngafika ngahlala nje izinyanga ezimbalwa ngibamba ematekisini ngoba umfo lo bengihlala naye bekashayela wona amakhumbi. So ngangibamba, nganganayo eyami ikhumbi engishayelayo, ngangibambisa nje amakhumbi ukuthi abo driver abanye ba off ngoba ngangakabi nazo incwadi zokushayela. Ngangiphila nje leyo mpilo yokubamba ke ematekisini. Hayi kwathi ngelinye ilanga siphumile nezinsizwa siye kulezi ndawo zokucisha ukoma kwenye nje indawo eMaboneng. Safika sahlala nje nezinsizwa, sathenga ke utshwala nokudla. Kwathi nje emva kwamahora ambalwa kwangena ezinye izinsizwa ezimbili. Kule ndawo bekungagcwalanga kakhulu, so bowukhona ukubona umuntu ongena emnyango. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Please tell us, what do you think so far about the story Saka Anonymous? Comment section. Please don't forget to like and subscribe. Don't forget to subscribe. Guys, ukusubscribe akumahala. It's for free. Awubhadali nix uma usubscribe. Stay tuned. Sisalungiselela upart 2 wendaba yaka Anonymous.